Hayi bathi shebeleza njalo ma ekuseni ma unantambama. Hayi bathi shebeleza njalo ma ekuseni. Esandleni somusa ngicela nje abomama bangaphakathi bakikizelele le nkundla. Siyabonga ngithanda ukubingelela abaholi bonke abangaphoqelelayo, Lady Ash, Lady Bishop, abobaba, pastors, protocol observed egameni likaJesu. Ngibingelela no-cameraman wethu egameni likaJesu. I'm the program director for now. There's another second program director will be joining me after this session engizoyenza. Siyaxolisa kakhulu sishaye isikhathi nje kancane, but ngibonga ukubekezela kwenu ukuthi nigcine ukuthi ningahlubuki, but starters are coming. Just now sizodla, starters are coming egameni likaJesu. Bazalwane sesiya enkundleni esibizelwe yona namhlanje. Sibonga uNkulunkulu ngamakhosi, mamkhulu wami, sibonga uNkulunkulu ophele lelithuba lokuthi ubone i-70 years. It's very rare to get it. Angazi niyazwakala. Ababaningi abafika kuyo mntana kithi fanele simbonge uNkulunkulu ukuthi agcine esandleni sakhe somusa. I-70 years. Usuke sewuthola ibonus mawuthola i-70. According to the world, mawuthola i-70 usuke sewuthola ibonus uNkulunkulu. So siyabonga uNkulunkulu mntana kithi oke wahamba nawe endleleni bengekho lula ingakho hlabelela kahle athi uma wayengekho nathi endleleni ngabe safa safela endleleni. Sibonga ukuthi uNkulunkulu onganomuntu ey'khathini ezinzima, uNkulunkulu obe nawe, hhayi ukuthi iy'khathi ezinzima bezingekho khona kodwa bezikhona, kodwa uNkulunkulu wakuthwala ngoba yena uyathwalana. Bazalwane nami umsebenzi wami ubiza nje abo-next, but-ke okwamanje ngicela nje uDJ asithi ifahla ngengoma kuzokwazi ukungena ozosikhulekela ubaba wethu uZwelakhe Nkosi. Zwelakhe, ubaba wethu uZwelakhe Nkosi azosikhulekela.
Wathi bonke abamamukelayo wabaphamandla kubo babizwe ukuthi bangabantwana bakaNkulunkulu ngoba bekhonza. Namhlanje sinomsebenzi kamama wethu namhlanje ngithi uNkulunkulu bonke abaphakathi kwendawo hlanganisa yonke le moya lena kuwo umsebenzi omuhle. Wena baba wathi ngelinye amalanga kuneflofakazi esihaqileyo emkhathini baba. Yenza sure ukuthi lo msebenzi lona uhamba kahle. Siyazi khona ithwaqwa esikhala ukumosha impilo zabantu. Kodwa ngegama lasezulwini ingilosi zasezulwini sibeka lapho ahambe kahle konke uzukuye igama laJesu Kristu. Amen.
wawunga angayi mawehlanyana ungathela iphansi yakhe. Ne abeyimoto bakhuleke i-security khona ethi yonke into ihleliwe. Sekhaya sizomcimbi masebenzise. Sisendlini wakamakhosi, hlabelela nawe, hlabelela. Sisendlini wakamakhosi, hlabelela nawe, hlabelela. Because manje siyodla ukudla komphefumulo siyezwini lenkosi sizowelcome umama wethu uBishop Mamdlamlenze asondele ngaphambili egameni likaJesu. DJ angazomfaka worshiping song strong nje. Wasizwa inkosi ezweni laseSoweto kwashinywa ivangeli lokuphenduka ngambhekelela kwashinywa ivangeli ngazibona sengibheke ngapha ngoba indaba yevangeli ukuthi ingafiki ubhekele iphinde iqhubeke nawe ubhekele inkosi yosibusise ngizobona dadewethu samanye phambi kwakhe izweni yami phela uNkulunkulu sizwe lami ufuna uhlakele ukuthi saba ngokholo ebazalwane ukholo uqiniseka ngezinto ongaziboni wengazi nokuthi usebenza uzofika
ngapostoli chapter 3 verse 35. Umesiya olomusiye entabeni mubani ongangithiya ukuyeswini ikholiswe lihle ngisho kodwa li-distance nalo ungalazi ngoba uma ningambuliwe ivangeli kuningi esikushoyo kuningi esizibopha ngakho kanti sikude nakho kodwa ngoNkulunkulu ukuthi akavuma ukuthi kuphela ukuphila kwami kungambulwa ukuthi ngempela likhona. Amen. Ngicela ufundele maNkosi John Apostol chapter 3 verse 35 osomsamani busise. Uyise uyayithanda indodana wanikela konke esandleni sakhe okholwa indodana nokuphila okuphakathi kodwa ongenakho kepha ongakholwa indodana akalibona ukuphila kodwa intukuthelo kaNkulunkulu hlezi phezu kwakhe. Baba egameni kaJesu liphile izwi lakho uNkulunkulu wethu onamandla wena wedwa uNkulunkulu uthulisa wonke umsindo thulisa wonke ukuzela thulisa zonke inhliziyo egameni kaJesu Baba sibopha yonke imimoya emelene nezwi lakho nangumntwana wakho umile mandla wonke umile phambi kobuso bakho khuluma wena ukhulume wena uqobo egameni kaJesu konke siyaguqisa okumelene nezwi negama lakho uNkulunkulu wethu onamandla nanti izwi lakho masima selikhulumiwe uNkulunkulu wethu malihlale kithi silonda njalo ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. Siyabonga bazalwane ngechithe isikhathi. Lisiyelelizwi bazalwane ongakholwa indodana kaNkulunkulu akhona namadodana kodwa khona lena uNkulunkulu ithi iBhayibheli intukuthelo kaNkulunkulu ihlezi phezu kwakhe. Haleluya. Ukukholwa ke lithi iBhayibheli lokho sazi yena yedwa. Sazi yena yedwa ukukholwa. Amen. Siphile ekhathini zabantu bonke bayakholwa. Ngiyakithi-ke nelokhali kuwukholwa. Kodwa indaba yelokhali ayinakho ukuphila okuphakathi. Amen. Lokhali. Makuthethe lokhali inkolo. Kodwa ukuphila okuphakathi ayinakho. Kunye ukuphila okuphakathi kusendodaneni. Lithoselwe indodana uyanqoba izinqobo ngoba yena wanqoba. Nkosi yomsibusise amakhosi ngiyabonga. Ngithanda ukusho kubantwana bala ekhaya ukuthi babonge uNkulunkulu ngomama wabo. Khona abantwana abangabazi abazali babo ukuthi bakuphi. Base ukukhumbula ekhaya bafuna ukukhumbula ngifuna umama. Ngalahlekela umama. Bona abantwana bala ekhaya ukuthi baba nomama osaba uNkulunkulu. Ngoba bakholwa umama. Ama-generator. Yazi generator zona yaziwa. Kodwa ibona liduma kuvala umnyaka. Ngiyazwakala bomama. Yabona ngihlala ezolo, ezolo abangazi ukuthi ngiyakholwa. Kodwa la babona umama okholwayo. Babiza i-generator ukuthi uma iqala ekhaya. Indaba iqala ekhaya. Isimo sivuma siyavume. Amahubo 103 lithi
ngibonga uJehova mphefumulo wami nakho konke ngaphakathi kwami makulibonge igama lakhe Nkosi sibele. Haleluya haleluya ngicela simshayelele ugogo ukuthi siyabonga kakhulu mama siyabonga Nkonzo kaNkulunkulu siyabonga kakhulu egameni kaJesu. Umama izwi alivulile la uthi ukungakholwa intukuthelo kaNkulunkulu uma singakholwa iphesi wekhanda lakho egameni likaJesu. Bazalwane ke ugogo wethu osuka la ugogo umama Dlamlenze abogogo impela abasikhulisile ethe simabe hambe endleleni sabuka kubo inkambo yokukholwa. Yingakho mabeme la besima nathi siba nesibindi sokuthi size sizoma phambili ngoba inkambo sibonile kubo behambe endleleni egameni kaJesu. Siyabonga ke bazalwane. Olandelayo la sizobiza ozokhulumela umndeni wakwaNkosi ozokhulumela umndeni wakwaNkosi. Sizobiza ubaba wethu ubaba uNkosi ubaba uBishop uNkosi ozokhulumela umndeni wakwaNkosi egameni kaJesu. DJ ngicela As we
ngakhulunywa umakoti labankosi ngithole uye ya akadlali-ke ishobola make ngathi uyakushobola la nawe uzobona ukuthi hayi ngishoboliwe straight hayi indaba yokudlala but siyabonga abazalwane ukuthi kuningi asifundise khona okokuqala nje kubalulekile emzini lakankosi wathi make fika asamukela wasifundisa ukuyiphatha ukuyiphatha ubamkosi njengoba besuka la akadlali hayi kunzima la kankosi akudlali ya kunzima la kankosi fanele ube usuperwoman mangabe usuperwoman uzosithola use next door amen bazalwane siyambonga uNkulunkulu siyabonga ukuthi abantu abakholwayo kakhulukazi umndeni wabantu bakwaNkosi so yingakho ke kulula overcome the challenges yingakho naye uyowa overcome ama-challenges ngoba okokuqala nje uye wasifundisa ukukholwa siyambonga kakhulu uNkulunkulu mamkhulu ngawe egameni likaJesu manje ngizocela ukwenza manje bazalwane bengithi ngizobiza usisi kamama but ngicela ukuthi before usisi kamama ngoba ngizwile ukuthi ubishop uNkosi Bishop Bizethi Nkosi ujahile kakhulu baba wethu ngizocela ukuthi asondele ngaphambili akhulume before usisi kamama le kuzolandela usisi kamama DJ ngicela ukuthi nje ngengoma umholi asasukulo isithuba esinjengalesi befuna ngabe sibena enough time yokukhuluma naye ezwa nala singofakazi ukuthi ngempela sibonile angikuze ngiqala lesho umntana wethu uNkosi abayazi ukuthi uthini wena Nkosi abobaba bakwaNkosi banolakanyana banolaka nje kodwa banolaka uma umuntu wakaNkosi eke wabanjwa ivangeli lokukholwa maye siyathanda umuntu wakaNkosi ongakholwa ongasindiswanga ukuthi ihlangano nje iqhube isibhalela manje yonke kodwa ngenhlanhla kulomndeni sibe nalo lokubanjwa ivangeli sakholwa yiNkosi uJesu okwamambele example umama wethu uMaNkosi ukwazile ukuhlonipha umyeni wakhe esaphila befuneka abomakoti bahambe nesifundo sokuthi kuyahlalela emshadweni waba ekhona kuyahlalela noma bengasekho asikhumbule sithola ihlazo after ukulala kaZayoni ngenqama ubambile nomndeni wabamba nabantwana wakhothoza la yayibona yayibhaza leyo enhlizweni yami bengizothi ngoba ngakuzela ngithi kube bekwazi ukucula besibongani enkosini ngenalutho
ohleli kulo. Mase sidumisa uNkulunkulu khohlwa imakeup. Yabasebenzela abakholwayo, yabasebenzela yabasebenzela abakholwayo. Befuna ukusho ukuthi isebenze lekulo ne-apartheid mathi abangakholwa yilo abasebenzeli. Ngifuna ukusho ukuthi ukukholwa uJesu kunezinto ezenzeka ungazi ukuthi ufike kanjani. Sisesikhathini la abantwana bethu kuba namahloni ngabo. Kuyinhlanhla uma usasewumzali ukwazi ukukhomba iy'ngane zakho. Kuyinhlanhla uma uney'ngane zamantombazane ukwazi ukuthi naba abakhonyana. Abangizwakala ngizele nje lokhu uzosho ukuthi thank you. Well done. Wabahlonipha uzayona esabitha kimi ngelutho ngondile. Sagijima iy'nkalo. Bishop Nkonyane saba umhlaba. Ngake ngathi mina ngelinye ilanga mina yimi uZayoni ukhalaza ngendlela esasigijima ngalo sigijimela ivangeli. Ukube umama wayengekho sikulo wayevela time. Nisikhathi isonto. Kodwa beyasikhuluma. Sasinento futhi ukuthi ngelinye ilanga singaze siwe ngey'moto sife kodwa uNkulunkulu wagcina. Ngamakomjetelo ophethe iBhayibheli ngashumayela ngiyayibhaza nje lelo kuPsalms 128 ophethe iBhayibheli lesizulu ngicela ngifundele masinyane. Angishumayeli ushumayelile umama wethu uDamlenze njengomama kodwa kunalamazi ngithanda ukuthi abe yipackage 128 kumafoni oluphethe ngesizulu. Verses number 1, 2 and 3. Psalms 128, verses number 1. Yazi sephathini maBhayibheli yesefoni yakho. Ihubo 128, verses number 1, 2 and 3. Thank you. Oh, naile mic. Glory. Ngiyacela nje nilizwa ngamabomu levezi ngamabomu. Inhlanhla yekhaya lomuntu oqotho. Inhlanhla yekhaya lomuntu onjani? Angazwana nje ukuhleli la namhlanje kunjani. Ngiyabhaza nje. Qhubeka. Babusisiwe bonke abamesabayo uJehova, abahamba ngezindlela zakhe. Ngokuba uyakudla umsebenzi wezandla zakho. Uyakuba nenhlanhla nempumelelo. Umkakho uyokuba njengomnqumo othelayo phakathi kwendlu yakho. Abantwana bakho babe njengezithombo zomnqumo bezungeza itafula lakho. Amen. Amen. Angifuni ukungena ezweni ngizama ukuthi lokho esibona kwenzeka kulabantwana kuyizithelo zokukholwa kamama. Lemfundiso ebuya komama. Khona omama banesibindi uma bezela abantwana bamantombazane. Noma ngabe ungena ngasiphi isikhathi akanandaba ezilonge ezongena phethe indaba. Ngiyakubhaza. Kodwa khona omama abamele iqiniso bafundise yizithelo zemfundiso yakho. Manje ngithanda kuwe awugcinanga nje ngoba umama okahle kodwa udlulile wahlala kuJesu. Namhlanje bekuthi uyoya lazitshela ukuthetha ngathi ngathi bazawuthatha. Kodwa siyabonga uNkulunkulu ngivuleka nje ukuthi bantwana bami thethe uNkulunkulu alenze kahle. Kukhona la ngikhuthuma khona kodwa kungenzeka amamjika masinyane ngokuba benamba la indleleni udriver elide la ngingafika ngesikhathi sezini ngenze kodwa ngizothi nje emndenini nabafundi kodwa nomndeni wonke ngiyabonga ukuthi sibambane sibheke futhi ngekhaya lalaba babuZayoni ngalaba mazwi uNkulunkulu abusise andele nonke egameni laJesu. Lapho ngithola ngihlabelela ngoJesu wena
uma amazivele ngenkosi. Ngizocela nje ukuthi kusondele manje usisi kagogo wethu ugogo Hani nosisi Thobo asondele ngaphambili bazalwane ngenxa yesikhathi. Ama-starters ayasondela. While 6 asondela ama-starters bengicela nje ukuthi u-DJ ashaye ingoma usisi kagogo asondele ngaphambili egameni kaJesu. Ugogo Hani makasondele. Ekukhuleni kwakhe impilo ibiphethe isandla sakhe. Benolaka, ekhuthele, ubethanda inkonzo, yathethisana, moke nje wathi umphathana. Hayi lapho uyofikelela phezu kwakho, bengayifuni intweni. Ngithi bantwana bami, ngiyabonga ngalokhu elikwenzile umama wenu. Bayabazi abantwana abancane. Kulesikhathi samanje abantwana baba ukufazi khona ugogo munye ubenabantwana bangahambise ibhedi ngisho ikhethe nje lodwa ne-happy birthday man. Abazukulu bamenzela ugogo. Ugogo akayazi, bayambiza ugogo bathi gogo woza uzozila ikhepha. Ugogo akazikhepha, hayi wasukuma ugogo waya phambili wasika akalazi ukuthi yena wazi ijaji lajwayele ukuyisa kwaqweni. Aloka akuyathi sika la nawe usikheke hayi ubisike mntakamama. Inkosi ikubusise ikugcine ube neminyaka engaphezulu bakufuna. Mina sengikhulile mina namadoda wasami. Cela ukuthi kodwa ungangikhathalisa. Ngalatha yaqala nje sonke uzokwazi ukuthi usijayele yonke indawo esizayo umsebenzi ngoba usheshe wahamba ekhaya kusenathi. Sesisahleli ngoba besithembe wena, thina besibuye sibaleke siyodlala. Besibuye sibaleke siyodlala, hayi sosalingene sokhola yonke into ikhona. Sihlale abuye asithethise kodwa mncane. Hayibo nempike futhi ayikhona esibhayeleni. Esibhayeleni akanani uyishaya ishona
le ingoma and then isikhathi sibe singena isikhathi masangena ngicela ugogo uNhlanhla asondele ngaphambili ozokhuluma ugogo and then bese sokuthoko nogogo uNhlanhla basondele ngaphambili ucela ingoma DJ. Ngibona abantwana bakanzala bengaphumanga esiporweni. Although abantwana mabekhula kunokwenza ukuthi bafune ukuphuma esiporweni, but we keep on collecting them. Ukuthi buya nasi isiporo la sikhona. Buye endleleni. Ungaphambuki. Ngiyambonga uNkulunkulu. Ngokuthi bebuyile esiporweni bakhula babayilana amantombazana sinayo umfana uMabandla. Naye ohlala akhontributha athi bantwana basekhaya ngakubeso ningalahleki. Ngiyabonga umzala wami uthi mina ngikhula naye. I know him. Ngikhula naye ewusiswami udadewethu umzala uyiyo yonke into kimi. Namhlanje ngivela nje ngiyazigqaja ngomzala. Besi masikhula bongafuna ukuthi ngidala ngingazi ku-age group engwane. Angifaka ngapha athi mzala nayo imali sihandala mzala kumele mawuyintombazane uthenge izinto. I was 24 years old. Angifundisa ukuthi umfazi uyathenga iy'kolo. Ngithi mzala ngisakashadi ngisathembiswa nje. Athi kulungile. Ngithi sophela kuphi ngisahlala ekhaya. Athi leyo dobhi ngifake ngaphansi kombhede. Ngaleso sikhathi ngihlala ekhaya sona. Ngifunde izinto eziningi ngomzala. Wangifaka kumahampa not lawo okudla lawo esikolo. Amahempa o-Adams, ikhathalogu, sithenga izitsha, sithenga amabhola, sithenga ama-dinner set. Ungifundise zonke lezi zinto ukuthi ngibe responsible. Ngiyaziqhenya namhlanje ngomzala. Ungimentorile kakhulu kabi. Waze wafaka e-society, wathi kumele uhambe ne-society. Ngathi nabo gogo, angizala 24. Wathi it doesn't matter. Kumele ukhulu uhamba nabomama. Ufuna ukuyaphi? Ufuna esitratini. Ngalalele. Wangisiza futhi lokho ukuthi ngilalele. Ngoba ngempela wangami. Ngiyaziqhenya ngawe mzala. Siyabonga ukuthi sithole lethu. Sibonge usaphile. Usizo. Hayi kumina umentorile kakhulu kabi. Ubumama bewusizo beyonke into kimi. Shine mzala wami shine. Ngiyabonga uNkulunkulu ukuthi 70 years. Engathi ana 27
anti-Hari, anti-Quni, izibiza kanjalo, anti-Geli, mayisuka kusizakele ziyaphansi hhayi sekuhamagama. Zuma, jaja ukuthi ngakanani. Why am I saying, am I telling you this ukuthi ngomlanjwana wakwaManzini? Ngikusho lokhu ngoba kwi-foundation yami ukuthi ngizokwazi ukuba ngibe umlanjwana onenhlanhla othandwa ama-families amabili. Ngithandiwe kwaManzini, ngakhula kwaManzini, ngilele eBergville, owaziye eBergville, makwakhiwa i-Banana Bridge sathupha sasibe endaweni ethiwa kuseZwelisha. So, indaba yami sibabili nobhuti wami omdala, ngizalobhuti ubhuti ka-Anqulu. Kunobhuti wami ongasekho senkosini, besilandelana naye, umdala kunami. Indaba yethu okumavali ikolo kwasenani-negotiate kwakwaziwa nje ukuthi siyakithi. In fact, kwaphuma kuqala nje sekusele mhlawumbe iviki noma 2 weeks ivali ikolo, laqala ngakibona isishintshe, ngiqale ngithi yo mama, wayeniso eBergville baphilizwa ngobhuku. That is the only place ozothola leyo gama eluthola kwi-South Africa yonke. Angiqala ngibuza ma-white ubhula ekhaya, ma-white khiwa amanzi, leyo mara nje, angithi umntanasejews. Yes. So, mangifika kwaMasibuko, ngithi mangena athi uMashabalala wangena uMafunzi, athi wangena uMelasi, unzima. So, kunezinto noma ukhuliswa ngothando lwamawakho, angeke uzuzifunde, uzozifundiswa kuboyihlo la uzalwa khona. So, uma ngihamba uMashabalala engimabe omaziyo uMashabalala uyamazuthi, kwakuyintokazi ngempela. Uma ngigcwalise esifubeni, the sense of pride engangiba nayo, uthando engangizwa, izinto engangeke ngifundiswe bomama lezo. Sense of belonging. Why am I telling you this today? It's because sometimes City Day of Reconciliation, isn't it? We cannot reconcile the nation, umama families essentially. We need to fix the families before singakhuluma nge-nation. Ngilomlanjwa ongekho confused because imlanjwa ikhuliswa namhlanje kuliwa ngabo abantwana. Bengifisa makukhona ugelo kuyashiyeka ngiyasala nje but asikho ingane. Bengithi mangifika ekhaya umama bengabi se-interrogation room ngibuzwe ukuthi kunjani kwaMasibuko ngibuzwe impilo yakhona. Mangifika futhi kwaMasibuko bengabuzwa ngempilo yakwaManzini ukuthi njani. So that is why ngikhule ngomlanjwana owazi ngisho mangivuka ngo-12 ebusuku ungibuza ukuthi ngubani ngizokutshela ngithi ngunzima ngokholo. Ngongaphamapha walingani phansi naphezulu. Ngomlanjwana nje oxinile. Uthando engithole kwaMasibuko njengoba ngisho ukuthi indaba yokuvalwa kwekolo mara nensengiya eJerusalem. So, u-anti wami, laba bebekhuluma ngaye ngabachaza yena. Sitshe nginaso wami, sivela kwaNkosi. Amadlasa ku-display wami avela kwaNkosi. Uthando. Kunezinto u-anti was my role model, wayemaya esikoleni ngimkhaphe njike ekhoneni. Bese kuze ukuthi ngikhathele, kwakhona amaswidi ayedlulile ngaleso sikhathi ayenenobuso be-teddy bear. Njalo ngithi i-teddy bear, I ended up being a teddy bear because I know maswidi lawo. So, u-anti
njalo akugonga ngagcina ngiyeka ngathi mangiceda high school ngiya e-college ngahamba ngaya kwaMazibuko ngayobika u-anti uNkulunkulu umuphe i-third eye when she gives you uzokunika into eyisidingo. She goes beyond iwant. Wanginika iwashi anti wangiphi iwashi. Iwashi lokuqala elahlala esandleni sami ngagqoka and ngiyakhumbula anti ukungiphi iwashi lakho kimi kwaba it was not only about iwash, it was about the importance of time. Namhlanje ngimhlophe ekhanda ngiyakwazi ukubaleka kwesikhathi. Sebenzeni submissions and everything, I do it on time. Ngihlonipha kakhulu, ngafunda anti lokho. And mangishada, I was very young. Ngafuna ushada, kodwa ngangazi ukuthi futhi ngangenandaba. Ngikhumbula mabebuza ukuthi mabethi shoda uthina ngangibuza ngithi akushadeki ngakungekho. So umshado wami ended up uphethwe u-anti nomama wami. Ngenela everything ngishiphephe lomshado la-organize u-anti. A wedding gown engangiyigqokile ngiyakhumbula kwakuyilatozo unkosikazi kaBethembu cousin wami. Everything was organized by my aunt. Ngicela umphathihlelo angixolele kancane ukuthi isikhathi. Athi ngicela ukukhumbuza amazwi owawasho on the 30th of June 1991. U-anti bangcwele uzoblokha amabhuletsi aqondiswe kuwe. Makedana angakutsheli futhi ukuthi sengisolvele yankinga emthole ishaya isibuko ukuthi yazi ngisizile lana. Angazi anti kwakwenzekani lapha phandle ngelanga lomshado abantu basebehamba seqale ngikhala. I had an 11-month-old child nginelisa u-anti ngaphandle kwenzeke kwasele mina no-anti uqulu no-anti uGeli nomntwana omncane engangimnelisa. Anti wathi noma bangahamba bonke sisale sobabili ukuthi ngithumile ukuthi ngizogada. Ukungada anti is what you've been doing. Ngiyabonga nzima. Ngasala no-anti wasuka wahamba angikwazi ukukhuluma ngiyakhala. Wabe angazi leya ndawo ukuthi wayesazi wayitshela ubani ukuthi i-tuck shop ingakhona ingakuphi. Wabuya namabhasi ayi-6 anti. Wabuya ne-Fata orange. Wathi dlala mntanabhuti sadla. U-anti angazi ngakhuluma shona ilanga. Last year life decided to lie for me. Big time. Life was living from uyakuqala waze waphela. Kwangathi nje usathane nekhabhinethi lakhe wehlele mina. Ngikhumbula anti ningena eqotho. Ngicela ukubonga ulihle nomyeni wakhe nozizi. Kodwa ngeli H1 eqotho. Yabona uma wehlelwa yinto ungakwazi ukukhala. But kwathiwa makuthiwa nayi imoto yakubomakoti, I started crying. Because nangazi ukuthi sekukhona abantu abanedaba nami. U-anti la uNkulunkulu wambusisa i-thinking yakhe is solution based. Angeke akhulume ngenkinga uzokhuluma nge-solution. Wafika umama uNolaka wayekwatile umama nembona but u-anti weza kimi because she was assigned to look after me. Mama ufunda iBhayibheli aqondile ukushumayela. Mawufunda ngoDavid, uDavid wathi mama uNkulunkulu ethuma umprofeti ukuthi ayogcoba inkosi endlini kaJese. Ufike uthi uNkulunkulu maseqhamuka uDavid wayelokhu ebalona laba abanye bapheleza. Kodwa meseqondene noDavid uthi nami ngokwenhliziyo yami. And mawubheka uDavid ikharacter yakhe, he wasn't an angel. Unamaphutha amaningi
But there's one thing, and when he was assigned a duty, he would do it diligently. That is my auntie. U-auntie uzokwenza izinto asolve izinto ey'nkulu ebona noma engabona. Ngiyabonga laba bekhuluma ngona ubaba Nkosi, uGokthoko, ubaba Bishop. They are talking about my auntie. That is my auntie bonke abashiya. U-auntie ngikhumbula auntie eNyukhasela. Uqala iviki wathumelela uLihle ukuthi azomgada. Every 5 minutes wayengena uLihle ngihleli laphaya azobuza athi Maro sharp. Ngithi hayi sharp. Athi sharp Maro, ngithi sharp. Kwagcina kuyislogan seviki wonke umuntu umeyebuza umethi Maro sharp. Namanje basambuza ngiyabonga auntie. Ngibonga umndeni wakwaNkosi ngokuthi u-auntie omakotweni ningambohi njengoNkulunkulu azama igodi indodana nani nezenjani emndenini wakwaMazibuko. Uyazi ukuthi umndeni nomndeni uba ne-chosen one. This is our chosen one. U-auntie usenzela okuningi u-auntie. Ngicele futhi nokubonga ubaba omncane wami, ubaba omncane Sayoni, may his soul rest in peace. Sasifika kaphela kwaNkosi kwakuba yimi ubongo ngithola yena ayisovike sidle ngiyabonga ngoNkosi. Ngiyabonga auntie, ngiyabonga nzima, ngiyabonga Mwelasi, ngiyabonga Phondlo. uNkulunkulu akungadikayele futhi ubaba Bishop uthe omunye 70 years nangisho njalo. Amen. Ngokuphuthuma bazalwane ngicela nje umntana kaSisithombe indodakazi eze nje azothi umuntu ngaphambili ngoba kunenkonzo emva kwama-grandchildren kunenkonzo esizoyenza inkonzo yomnikelo inkonzo yezipho. Ngicela nje ukuthi ngokuphuthuma indodakazi eze ngaphambili azosenzela nje umuntu owodwa womculo kune-item afuna ukuyenza. Ngokuphuthuma DJ aseza ngaphambili. Thank
ngoba amasithatha ayangena. Ngicela ama-grandchildren akagogo isonto asondele phambili. Ama-grandchildren akasonto, ama-grandchildren akagogo sonto asondele abosamu. Samu sondelani ngaphambili, ama-grandchildren akasonto. Ngizobabiza bonke oyi-1 wabo uzokhulumela 1 or 2 uzokhulumela bonke abazukulu. Ngicela basondele ngaphambili. DJ, ngicela usifake ingoma ezosijayivisa nje, sike sijayive nje kancane.
basondele beze ngaphambili bazokhuluma. Kungaba iphutha-ke bazalwane ukuthi abantwana bakagogo bangasho lutho. Because lo msebenzi sila ngenxa yabantwana bakagogo, i-appreciation kumama wabo. Because mubi umntwana ongakwazi uku-appreciate nokubonga. Akukho lula, it's not easy thing to raise a child bazalwane. Iqiniso lisho njalo ukuthi it's not easy to raise a child. Mama uzele or noma ngabe ubaba uzele, akukho lula ukuthi ukhulise umntwana. But endleleni uNkulunkulu uyasithwala asipha amandla, and kwesinye isikhathi bayaphuma endleleni isilibele sibakhulisa ngendlela right. Uma izwi leBhayibheli lithi khulisa umntwana ngendlela yiyo ezoyenza ukuthi kusasa angasuki kuyo. Kodwa ekugcineni umzali bayasuka sesibabekile endleleni right kodwa basuka. So ngicela Zinhle, ngicela isondele sisi after that abantwana bakagogo mabeqeda ukukhuluma ngicela ubamalinga asondele ngaphambili azosipha inkonzo yamagidi. Angifuni ukumosha isikhathi bazalwane, ngicela isondeleni Zinhle, worshiping song DJ, worshiping